Together, growing in faith, changing communities. Madunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi yokuqala kaSamuel isahluko se-18 ivesi lesithupha kuze kube isahluko se-19 ivesi lesi-7. Kwathi lapho uSaul noDavide sebebuya enqobeni iFilisti, abesifazane baphuma emizini yonke yakwa-Israel bahlangabeza uSaul, bahuba besina beshaya izigubhu namakhenkce ngokujabula okukhulu. Basina bahlabelela bethi uSawuli wahlula 1,000, uDavide 10,000. Leli hubo lamdina uSawuli wathi uDavide bamnika 10,000, mina 1,000. Sekusele umbuso kuphela abe yinkosi. Kusukela ngalelo langa uSawuli wambheka ngomona uDavide. uJonathan indodana kaSawuli wamuzwa ekhuluma nezinduna zakhe zonke ukuthi uzombulala uDavide. Kodwa uJonathan wayemthanda kakhulu uDavide. Ngalokhu-ke uJonathan wamazisa uDavide wathi ubaba uSaul ufuna ukukubulala. Ngalokho-ke xwaya kusasa ucashe uhlale esithe, ngizohamba nobaba siye ensimini lapho ucashe khona, ngiyobe sengisondela kubaba ngikhulume naye ngawe, ngizokwazisa akushoyo. Lapho-ke uJonathan ekhuluma noyise uSaul wakhuluma kahle ngoDavide wathi inkosi mayingoni ngokumbulala umuntu wayo uDavide. Yena akonanga izenzo zakhe zakusiza impela, akanakekelanga ukuphila kwakhe lapho eshaya iFilisti. Ngokunjalo inkosi uSomandla yanika uIsrael ukunqoba okukhulu. Nawe wabona wajabula. Pho ufunelani ukwenza isono ngokuchitha igazi lomuntu ongenacala umbulale uDavide ongenelutho na? Saul walalela amazwi kaJonathan wathi ngifunga uNkulunkulu ophilayo ukuthi akayikubulawa. uJonathan wayesembiza uDavide wamtshela konke, wayesembuyisela kuSaul. uDavide wabuya wahlala emzini wakhe njengakuqala. Thandwa zami, ngebuka lenkonzo lithi izwi likaNkulunkulu sebebuye empini. Amakhosikazi athi uSawuli ubulale 1,000 nje, kodwa uDavide ubulale 1,000 zezinkulungwane. Inkinga yonakala la uSawuli esezwa leli hubo. Uthi angalizwa leli hubo ebese iyatsheka inhliziyo yakhe, ebese phathe abhlungu, bese kuvuka umona, bese kuvuka ubuntu. Lento ngiyenza ngoba ihlale isehlakele sabantu. Uyavuka umona, iyavuka nenzondo, siyavuka nesikhwele, umsebenzi noma ungekho. Uthola ukuthi anginankinga ukuthi ngibulele, kodwa nginenkinga ukuthi kungani bancome uDavide kunami. Khona abantu abanganenkinga ukuthi uyasebenza, abanayo inkinga ukuthi uyahola, kodwa banenkinga yokuthi uhola imali enkulu kunabo. Abanayo inkinga ukuthi unemali, banenkinga yokuthi uyakwazi ukuyisebenzisa imali wenza izinto ezibahlulayo bona
behola kangcono kunawe. Kunabantu abanenkinga yokuthi izingane zakho ziyahlonipha. Banenkinga ukuthi umyeni wakho uyakuthanda. Banenkinga yokuthi inkosikazi wakho uyakuthobela. Inkinga yabo ilele ekutheni lokhu okwenzeka kuwena bebefuna kwenzeke kubona. Qala lapho inkinga kaDavide noSawuli ilele emoneni. Sawuli ulalelile ngendlebe inhliziyo yakhe yajika. Sawuli ufuna ukubulala uDavide kodwa uJonathan ngoba uNkulunkulu uyabavusa uJonathan endleleni. Yazi khona imhlangano okuye kwahlalwa khona ngamagama ethu. Sebethi baqedile ngathi kodwa uNkulunkulu abavuse nje oJonathan endleleni bathi kodwa sesingaze sithathe lesisinqumo ubenzeni umntana omuntu. Yini lena embi kangaka ezidala ukuba isinqumo sakho size sibe nobunya obungaka wenzeni? uNkulunkulu yabavusa uJonathan endleleni ukuthi asibazi ukuthi bangobani. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ngabantu abakwazi ukusukumela iqiniso endaweni la impilo zethu negazi lethu belifuna ukulichitha lingenzanga lutho. Besiyiswela leyo nkonzo. Besiyiswela leyo nkonzo ebandleni likaNkulunkulu. Besiyiswela emphakathini. Besiyiswela emndenini yethu. Besiyiswela kakhulu. Uthi uJonathan wenzeni? uDavide akukho ukuba kwenzile. Athi baba uNkulunkulu kunikeza uDavide ukuze akwazi ukunqoba amaFiliste nawe uqobo lwakho ujabulile. uNkulunkulu kwazile ngesandla sikaDavide ukulungisela izinto. Nabantu mhlawumbe sibazondayo namhlanje. Asibazonda ukuthi bawenzeleni umsebenzi. Sibazonda ukuthi amagama abo aphakamile kwangaphakama wethu. Uthi uSamuli namhlanje kuJonathan uthi ngiyafunga ngoNkulunkulu ophilayo. Uthi igazi likaDavide alisochithwa. Yazi ngibuka umfana eriska ubudlelwane bakhe nobaba wakhe. Efuna ukumela iqiniso kumuntu azikahle ukuthi akenzanga cala. Ngibona ukubaleka kwenkonzo ayenzayo yokuthi noma unganginika umbuso wakho noma ngingangaba inkosi kodwa mangimela iqiniso. Yazi khona abantu abahlala ngamagama abanye abantu ema-ofisini amakhulu ngoba befuna ikhundla. Baphuza amatiye namaboss bajumelana imiyalezo nemqhafazo ngamagama abanye abantu ngoba bashela intombi ngomnyundela isoka. uJonathan inkonzo asifundisa yona ijulile yesabeka ukuthi ake ukhohlwe ukuthi mawumela iqiniso uzozuzana. Akulimela iqiniso njengoba linjalo. Akulithandi iqiniso kukuhle kukubi. Ndlovukazi yezulu ayibenathi sibusise sivikele. Mayisikhanyisele isinxusela amandla negrace elivela kuNkulunkulu uSomandla. Yena onguyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwe uNkulunkulu wami. Ngiyathanda ngenhliziyo yami yonke.
Ngiyakubonga ngoba ungilonde kulobu busuku. Konke engizakwenza namuhla ngizokwenzela ukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka ongangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho. Hlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iziyekelo ezizuzeka ngemkhuleko nangemsebenzi yami. Baba Nkosi, ngilonde futhi nanamuhla. Ulonde nabo bonke ngifanele ukubakhulekela. Ungisize ngixwaye konke ukona. Sicela ngeNkosi yethu Jesu Kristu indodana yakho ephila ibusa kanye nawe nomoya ocwebileyo ninguNkulunkulu munye izikhathi lesikhathi. Amen. Mahlemelise uNkulunkulu Somandla uyise benendodana nomoya ocwebileyo.